Owani lo msitho? Kwenzana lapho? Nkasimulo kwenze njani? Nkosikazi. Kwenze njani? Nkosikazi, khuluma. Kwenze njani? Nkasimulo vele lapha-ke ngoba sevuka senzeni. Nkasimulo, ngibube ngathi uzithiwa Uzitha ngoba ngithi kwaphela ngathi uvela kanjani ingane siqala ukukhuluma ngozitha? Wathatha umuntu wanika lo mfana lo Uzitha. Wazogama kule ngane yami ukuthi imthande esengasekho sekufile. Yingakho kwenza kanje. Phela uzitha ngisikwaphela phela naye. Hayi, matafuna. Unenkinga ngoba uyoshaya umuntu wanika umfana wakho Uzitha ukuthi edala ngane ngane yami. Yingakho yenza nje. Kodwa wena usebhizi salokhu ukhuluma indaba yeqoqo. Umembambisa ngodonga nje. Uxakwe yini wena uma yena embambisa ngodonga ngoba uyena phela umbambisa ngodonga usezoba naye ke Maduze. Anganaphi? Umntana abantu umbambisa ngodonga. Uxakwe yini ngalokho? Uxakwe yini lo? Nkazimula ngicela ukufaka ilongo. Nkazimula kwenzala? Akuyena ntontabeni lo ngibiza ngengoduso kaZitha. Awungabanaka abantu Nkazimula. Bohlezi bekhuluma. Inkinga nje ngimazi ukuthi baqawe yini endabeni zami. Abantu vele bayithanda indaba. Nkazimula. Nami into engilethelayo ngisangizozwa phela ukuthi isicelo sami ngabe namandla sikamukeleke. Ngiside phela isikhathi ngilindile mntana umuntu. Hayi angikakabi phela isiqiniseko. Impela angazi angikakabi kodwa ngisiqiniseko kahle. Kodwa mntana umuntu yini ngempela evimbele ngoba phela ngikhona insizwa iphelele mntana umuntu. Uyazi ukuthi nje ngisabambelele kulo lathambile la angakabi naso ngempela isiqiniseko. Kodwa mntana umuntu khohlwa phela lokho sekudlulile kumele sekudlulise lokho nami ngikhona la ngicela ukuthi uqale impilo yakho usha phansi mntana umuntu. Side lesikhathi ngilindile. Ngicela mntana umuntu. Nkazimula kodwa sengoze ngiyefe ngenayo ngoduso kodwa lisekhona ithuba asikusebenzise leli thuba senesikhathi. Ngicela mntana umuntu. Ngicela nami nginike ithuba. Ngothanda. Umweleko mahlafuna manje. Lokho kumasheshisa. Awuke sekuqedile nje ngokuthatha nje induku yami kuphela. Hayi. Athi sijabule mkhulu ngoba usubuye. Hayi siyathokoza impela. Konke sekuzolunga. Manje mkhulu awusho. Izokwenza kanjani lento yami noNkazimula? Ngoba phela uNkazimula useyazi manje ukuthi mina angikho emhlabeni. Hayi ke msukulu. Sizoqala phansi. Naye uke le ndlela lethi sisazoyihamba. Sizoqala phansi. Lo siyamhlupha. Indaba letamunyezela ngani? Awuthi ngabuza ibhasi libhaliwe. Ngijabulanga ngathi masudubuza ubaba ethuke la. Awuthi ndoda ngajabula.
Ngibona ngathi ngakhulu umhlolo lapho. Okuzwaphi inkomo idedela thuba. Ngombambile ukabe phela nayo nonke. Hayi madoda sengizengashaya ikhanda lokazi. Hayi siyakubongela mfana kodwa uyibanga lesibongi. Hayi kodwa ngomsiza indawo zephuma. Siyakubongela mfana. Madoda namanje ngikholwa ukuthi lelo culo lingalifaka uNonkazimulo. Besakhola fana. Kodwa manje besizibonela phezulu ngisho sokuphinda ihamba. Angwenzi uzuzile. Kodwa kunesinye sezinto zakho. Hayi ndoda, ungayiqala into ofuna ukuyiqala yini manje? Awu madoda nahleka nihlekani manje? Awuyindaba vele kuhlekwane. Cha phezulu uthi yabona le ngoma le. Iyona phela le ngoma ayethanda. Ezidlala sizashela wena. Yona ayethanda. Pha indaba wangazi sakasayithandi. Hayi ukuthi bayaphapha nje labo ngoba mnandi. Hayibo. Nawusisa. Nangu. Nangu mbodelana nangu. Bana. Athi ngimbona. Nangu athi ngimbona. Awamba. Konje la. Themba lami lefisa umoya themba lami akukho utho la. Komuntu ozokuthinta ngekhona ungasabi lutho. Akukho umuntu ozokuthinta. Ayekho umuntu ozokuthinta ngekhona. Nangu sisa nangu. Nangu. Belana nangu. Madoda khona nimbona la. Ayelana. Ayefisa umoya themba lami. Sanda sami. Akukho lutho kuzokwenza ngekhona. Ngikhona. Ungasabi lutho. Umsindo lapha ngisuka lapha enkomeni. Ungalekwane lapha endlini. Ubani? Ungalekwane baba. Hayi kanjani? Ngiphupa baba. Ngiphupa sefulele amantombazane uqhamuka ngesandla. Dada Baba, ungalekwane ngibamba ngesandla emfuleni ngina namantombazane. Ithi ngiyaphapha baba. Ungalekwane mina lapha phezulu. Awu, ayikho lento. Inyongo yodwa lena. Akongane kwane lapha. Hawu, bokuphalaza kujazi. Yehlisa umoya. Ninjani? Ngiyaphila mngani wami. Ngiyaphila mngani unjani? Ngiyaphila. Lokhu yagcina nalela langa phela emfuleni. Hawu lokhu yagcina nalokho. Wafika uNtomzimzondane. Sathiyani wena? Wangithatha kanjalo nje mngani. Kunjani nje kodwa hamba kanjani usondelene lusha? Awu hamba kahle yize nje izolo ngiphoxile wemngani. Usuphoxa ngani futhi? Hawu ngithi ngihleli noNtomzimzondane qhamukiyani uZitha. Angimazi uqhamukaphi. Hawe ma. Usevuka. Nawuzitha
Sanemboni. Nangu sina. Ngempela ngimbonile. Ubelana ngempela ngimbonile ngempela. Akekho. Umbona. Ubelana. Akekho mngani. Ngempela ngimbonile ubelana. Akhozitha la. Ubekhona ngempela uZitha. Ubelana ngimbonile ngempela. Ngimbonile. Akekho nje. Hey, bafu. Hey. Bafu. Hey, bafu, hey. Zomelu bafu hlubane ngana ayingese kazola. Uyazana. Ufuna ukuqala nami uyazoqala yaza ngizahleka kanje. Ubulawa yini lona? Hey, ngendlela ethuka ngayo. Hey. Hey, wazojiya bafu. Ukwenzeka ukuthi khona imfihlelo engifihlela ikhanselele ngiyibone le siyakhumbula leso sikhathi. Ntombi, kunini usilindisile kangaka pho? Iyiphi le ndaba oza nayo namhlanje? Yazi kunento engiphatha kabi. Iyona yiphi manje? Lento yokuthi noNkazimule lokho ebonana nalo Sitha Mbumbulu ayingabona angiyazi engiphatha ngempela. Inkinga yona lento le. Kuyinkinga nje. Ya, kuyinkinga khona ngoba ubonana naye eyedwa kungekho umuntu. Mina ngimazi naye lo Sitha Mbumbulu kade vele noNkazimule lokho ebambelele nini. Ngoba uqala lento ngimsize ngani ukuthi kuthiwa sewafaka buyeni ngana nje emathuneni la wafela khona. Elokho ebhize bambezela nje umuntu. Hayi phela kusho ukuthi uyamthanda. Akahlale ke phela ke nesiphoqi. Uyamthanda ke ntombi, uyamthanda wena. Ethanda isipoki. Udinga ukubonisa nje. Ngoba phela ukhona into omzizo. Mbonise phela wena ngoba phela wena ni nje. Ngihambe ngiyofunela ubaba wakho lo muthi awufune ngapha phezulu. Yebo mama.
Ngiyakhumbula nami lezo nsuku. Hawu. Ungakhali Thembani. Ngiyakhumbula nami lezo nsuku. Ezimnandi. Sihleli sobabili. Sijabula. Sincokola. Sixoxa ngothando lwethu. Mana phela. Ukhalelani ngempela? Zithi ufunani kubini? Yini phela efunayo? Ngoba uyazazi uthanda usaphili lo mhlaba lona. Usengizisela ubuhlungu uthi uyangithanda. Uthi ufuna uba nami. Kodwa wazi kade uthi awusaphili kade wafa. Uyazi ukuthi mina nawe ngeke siye sibe ndawonye. Ngisho sothanda. Ingane wenza nje ingane lokungihlukumeza. Ingane lokungilandelela. Sithi angitshele ingane ngoba uyazazi ukuthi awusaphili. Hlwana nami nje mina ngisafuni nje ngasele indaba yakho kunini ngase ngihlukumezeka. Ngasele nje mina ngikhala ngiyithanda inhliziyo mina. Kwenzenjani? Ubelana ngikhuluma noSitha. Uphuzitha lana. Ubelana mama, ubelana. Hayi mama ubelana. Uphuzitha. Ubelana. Lana mama ngikhuluma Thula. Kodwa madoda ngokungilibela umfezi ngikhuluma ngoba ngithe ngizohlala noNkazimoli. Hawu, ngokuyilanga selizilwe lahlanini. Hey, othi ngihambe. Baba ngisibekele isipoko lapho. Uzitha? Umbona Uzitha? Angiphinde uzitha la endleleni. Uthini Uzitha? Ngifela umkhonto ngithembisa ukuthi wazi. Umkhonto? Angiyazi mina. Uthi mangahlukani nawe uzongibulala. Hayi osiyadlala sithando sami osiyadlala. Umkhonto uzokubulala. Wabonzeni? Ujike la. Bengithi ngiyafa futhi. Hayibo uright kodwa. Akulimazanga. Angilimazanga sembala. Ngithe ngiyazama vele wanyamalala. Hawu Nkosi yami, wangcona kodwa makuthi akulimazanga. Awukambushelo mina ngeke ngihlukane nawe Themba lami. Cha nami ngeke Thembisa ngeke. Hawu Usitha. Ngamale ngife. Yeheni. Ngane nawe. Hawu. Hayi ngcono Nkosi yami mawuthi kodwa ulimalanga. Hawu. Hayi bafowethu yaphethe baba. Ukhuluma nanguphinde. Waphinde. Awutshele mkhulu. Waphinde. Uyele mina le. Wathi usenza imali lena. Indodakazi yami esikhuluma ngayo la.